Niyangizwa? Njengoba uliphethe nje ungenxa yomusa wakhe ukuthi abazana naye bamkhonze njengokusho kwezwi lakhe. Ngakho kabe simkhonze kahle. Ungadidizele endleleni uma khona imako eyivukayo. Futhi ungadidizeli uma bakupraise abantu ohamba nabo bese bekujikela ekuseni. Bakhona abazalwane funda abaseRoma 10 sikhuluma ekuseni zokunika impendulo yala sizoyixoxa nawe ekuseni. Impendulo yakhona uzoyithola. Incwadi kaPawula ebandleni labaseRoma, ibandla laseRoma kune City of Catholic la. Yebo. Niyangizwa? Inhloko dolobha yamaRoma, amakatholika amahle kakhulu. Angishongo ukuthi awasindiswana, kodwa nawo asukathatha izinto ngesinxele. Kunjani? Ayesebona uJesu ukuthi into yokubulawa ngeke kuwasole, ayenza nawo ubhaliweyo, kodwa kubi kwase kuvela kabi ngapho. Abahlukene noJudas. uJudas wayenza izwi, kodwa manje ukuthi afe ngaphendukanga kuRoma. Nawe-ke njengomzalwane wanamhlanje nikhona abantu. Ungabikho izinto ezizodlula ngawe. Uzofa ungaphendukela ngakuleso simo. Uzokwenza imistake. Funda u1 uzogcina kuverse 7. Romans 10 verse 1. AbaJuda bafuna ukulunga ngemisebenzi yomthetho kungengokukholwa noma ivangeli lishunyayelwe kubo. Awuphinda amaJuda afunani khuluma nonke. AbaJuda bafuna ukulunga ngemisebenzi yomthetho kungengokukholwa. Ngathakazwa kahle. AmaJuda afuna ukulungiswa ngomsebenzi yomthetho angithi umsebenzi awafuni ukuthi alunge ngokholwa. Ningilalele. Uthi ivangeli lishunyayelwe. Kodwa bona bafuna ukulunga komthetho. Ngoba bafuna ukwenza kwabo. Angiphinde niyangizwa. La emthethweni kuningi esingakusho la. Ingane zenkosi ngoba iphethe zenza imistake kuthiwa ngenxa ukuthi undaba ezinto. yebo. Ningizwa ubani lo? Undaba ezinto. Bese kuza amadoda namajazi nomama abanamaphini amakhulu bavale ngoba izinto ezenziwe ebukhosini. Yebo. Angiphindi izinto ezenziwe Ebukhosini. ayikho into engenziwa la. Akuvalwe kumbozwe umthetho othile uthi uyidle ethile ningayithinti noma khona iqhamuqa. Lento efunwa ngabaJuda isihambile yaze yofika endlini kaNkulunkulu. Abazalwane kulezi insuku bafuna ukukhonza uNkulunkulu ngendlela abathanda noma ushunyayela. Ushunyayela impela, kodwa ungabikho umuntu ofuna ukusolwa ngokwentando kaNkulunkulu. Bayangizwa, bafuna ukuyiphatha bona. Kade ukwazi ukuyiphatha endlini kaJehova, uthola umusa, walandwa kini ebumnyameni ekufeni, walethwa ekukhanyeni, uzuzohlala ekukhanyeni. Manje mawusekukhanyeni uyathinta ikhanda, kuthiwa kunenkwethu hambe uyogeza nesangizwa. Lapha ekukhanyeni ubonakala nangendlela ogqoke ngayo, uthi uthaye ubhekisele ulungiswe
awukwazi ukuhamba nezicathulo yakhe yolima ngazo nesangezwa lapha ekhanyeni yonke into yakhe isobala futhi uyasizwa ngokukhuzwa njalo awuzondwa bakhona abazalwane awuhlali nje ungakhuzeki usuku nosuku fanele wenziwe njani bakhona abazalwane fanele ukhuzwe la ayikho into yakho nje uzoyithola mahala uhanjwe lapho uthanda khona lapha ekukhuzweni utholakala ugogo elithi iBhayibheli nasebudaleni uthelithe angiphindi utholakala umkhulu nasebudaleni hamba ngodondolo athele ini ithelo angisayikhulumi phela kababa ubaba wakhona ubonakala ehamba uthi wathola umsa lo wakhonza uNkulunkulu ngendlela afisa ngayo nikhona abazalwane ekamama akavuki ngo-1 akhuluma izinto nalobaba wala ekhaya bakhona abazalwane akami lapho ocingweni aneke nje amabele awaneka zonke ibhadi likamama ama ungazi ukuthi kuneka kanjani amabele abe yobuza ishidi lelolala kulo ulineka kanjani uneka kanjalo kumama ungathi amen mawuzwile uyamazi umama ovukela ocingweni akhuluma nekusitolo akhulume kuze kusho umdokwe kukhona into ayifuna ufuna ukuphatha umuzi ngendlela yakho nikhona abazalwane angeke uphathe umuzi ngendlela yakho iphathe ngendlela efanele lo muzi enkosi lo baba ukhuluma kabi kufanele ngikhulume kabi usho iBhayibheli kusho yini nithi kufanele ukhonze uNkulunkulu ngendlela yakhe hayi amen ufuna ukulingisa lezingane ezalwa namhlanje ezibizwa ngama-2K basho njalo bathi ayilaleli ngababomu ayikhuzwa number 1 number 2 ifuna ukuyiphatha zona kwami number 3 impela isakhuluma sifuna ukuyiphatha zona kuphi zalethwa yini zasingazuzi uyofika mayifika la sesizongilawula sizophatha umuzi wami singenamuzi bakhona abazalwane sesenza noma yini kwami zithi zinelungelo mina nginalo yini ilungelo lapha kwami bazalwane nikhona uyabona kulezi insuku esiphila kuzo ufanele wena uyiphathe njengokufaneliswe ngokuphila nabantu abangafanele ukuphila esiphila nabanye abantu labantu banamhlanje abafanele ukuphila basimise ngamantontoni amphinde wathi awuyizwa le ngithi labantu abazalwa nini abafanele ukuphila baphila ngenxa yomusa kodwa bona bafanele ukwenze njani abekho abantu abafanele ukuphila baphila ngalendlela bathanda uyayineka nje kwamantombazana khona awusazi noma intombi noma ugogo noma u-anti ohlala esipotini kodwa kuthiwa ingane na 13 years yini ingane uxakwe yini ngixakwe ukuze emhlabeni bakhona abazalwane uxakwe yini semhlabeni okusemhlabeni kwakuthiwa isibusiso ngathi kuzana isiqalekiso noma ungathula uyakwazi ngalokho nginakho nawe unakho
Funda wena. Bazalwane, Lalela obani abakhulunywa nabo la. Ngikhuluma lezinto ngoba kufanele kukhulunywe nani? nabazalwane. Uyini wena la? Kufanele sikhulume ke lesi. Bazalwane, ukulangazela kwenhliziyo yami nokunxusa kwami kuNkulunkulu ngabo kunguba basindiswe. Wonke umuntu ufuna umuntu abenjani? Asindiswe. Kodwa ngendlela engikhuluma ngayo. Sengathi uJesu angabuya kusasa. Yazi manje ngabuya kusasa. Abuye ekuseni ngo-5. Afika adlule. Athola abantu balele ngoba yikho imagnet ebavusa. Yazi ivijoyini ikana. Indlela okhonza. Phela ngithethe ngizokhuluma. Kuyosala igidi zabantu. Ngendlela abathanda ukukhonza. Njengoba ngalifuna izwi lenkosi. Abalifuna izwi la. Bathanda ukuthi likhulume. Kodwa kulenza kukho. Awuthi amen. Mhlawumbe mawungezwa awufunda uLuka chapter 18 qala verse 35 uye ugcina ku43. Ngifuna ukukhuluma nami ubone labazalwane abayidisappointa bona. Sanibonane sonke. Luka 18:35 qala lapho. Kwathi sesondele eJerikho, impuputhe ethile yayihlezi ngasendleleni inxiba. Isizwa isixuku sidlula. Izwa ini? Isixuku sidlula. Ayibona. Ubethme igama. Kodwa indlebe siyezwa. Khuluma ayinjani impuputhe. Kodwa indlebe zinjani? Siyazi ukuthi khona into ezwakalayo. Funda. Isizwa isixuku sidlula yabuza ukuthi kuyini lokhu? Uzwa kahle ukuthi ayibona. Iyabuza ukuthi yini lento engizwayo. Sheshani ngisuze mhlawumbe ukandakana nje. Uzongilimaza. Uma ngiyawuzwa ngendlela umsindo ozwakala ngayo uyasondela. Funda. Base beyitshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. Kudlula bani? Kudlula uJesu. Lalelani kudlula bani? Kudlula uJesu. Yabona bayidlule kahle. Nalapho ayidlule khona kuwe. Kusale kuzwakala ukuthi khona umuntu odlule. Yebo bonke labantu abawayo. Ungamphenya kahle. Ngeke uthola umhuzu. Ukuthi kwadlula bani la? uJesu la. Haleluya. Sanibona lesontweni. Sanibona esontweni. Ngisho mawuJesu enjani? Ushungaba yisangoma. Umhuzu walapho uJesu adlule. Uyobonakala uzwe ethuneni. Nikhona bazalwane. Uyobuzwa nangabaphansi ukuthi wathintwa yini la. Wakudlwa yini la. Uthi kwadlula uJesu. Kwadlula uJesu wathinteka. Hey uyadlula. Mayidlula kuyazwakala. Awuthi amen. Mayidlula kunjani? Awutshela umuntu kuzwakala kuwe. Ukuthi ngishela nje kwadlula bani. Yes Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes Lord. Hallelujah. Nikhona esontweni. Funda. Base beyitshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. Osiyami. Yayisimemeza ithi Jesu ndodana kaDavide ngihawubele. Ithini impuputhe?
ndodana kabani kaDavide ngezenjani hawuke ngikhathele uhlale ngizwa kodwa ngibone hayi ya haleluya bakhona bazalwane haleluya uyabona kunezinto ezinye angathi azenze kuwe kade awubeka memezi awu Nkosi angiphinda okwenza njani ngoba kukhulunywa nje uJesu uyadlula uthule ufuna ukubona umngane wakho kanti uzodlula uJesu angakushiyi nalutho yakhani bubutani Jesu ngawuke nikhona bazalwane uyazi kuyamenyezwa ufuna ukhawukela uJesu kwenziwa njani awufunde ababehamba phambili bayikhuza ukuba ithule kepha kwayikhona imemeza kakhulu yona ithi ndodana kaDavide ngihawuke ungavumi abaza kuthulisa abanayo abayizwi phela obhekene nayo bayizwa le haleluya nikhona bazalwane noma isiphi isimo obhekana leso simo siyakuthulisa qhubeka umemeze abayizwa. Thank you Jesus. bakhona abangcwele sikhuluma ngoJesu uyadlula Hallelujah. memeze Hallelujah. zikhona izinto eziyokuthula Ezokuthulisa. ngendlela ezikuthulisa ngayo zifuna ukuphila zodwa ezinye ayifuna ukuphila zifuna ukufa kanye nawe ungasho ukuthi amen ziningi izinto ezikuthulisile Jesus hey kwayikhona yena kodwa impuputhe ngiyayithanda bathi thule yathi Jesu bathi thule yathi Jesu bathi thule yathi Jesu bathi thule yathi Jesu phambana nesimo esibhekana nempilo yakho wena uziphele Yaqhubeka njalo. Hallelujah. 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 bakhona abazalwane umshombusi wakwa Siwayimi. kumemeza wena Kumemeza mina. uyabona mawuzwa manje ukuthi kubuhlungu ikhanda awutshela abaningi wena osuka manje uyekudokta dokta ikhanda lingiqale ngolesithathu liyangishaya sekubuhlungu yonke indawo akumbona ukuthi ngezinjani abanye bahleli la bazobheka udokta amphili bazobheka abantu omunye bezobuza ukuthi madokta ungazongiklina amazinyo kayimalini uyafana nawe wena uyeza ukulepheko lwesithathu lwesine lwehlanu umgqibela isonto namhlanje ngisebuhlungwini lona uyangibambezela uzobuza indaba yamazinyo hambe uyothena isixubhuxubhe mani awuthi amen esontweni hambe uyofuna umuntu uxubha amazinyo ayeke ubuhlungu ngize lapho ungangibambezela endleleni kunabantu ababambezela wena ujahile kanti bakubambezelela into engekho usazobuza uzokholwa nini Hallelujah. Bakubambezela into engekho. Nkosi basekhona bazalwane baningi abantu abakubambezelayo baningi abantu abama phambi kwakho bengazi ukuthi ufunani kuJesu bengazi ukuthi uphushwe yini iyafana nje le ndaba ukuthi ungathi usuke ekhaya uzela uzohletshwa umzalwane bese uyalimala ngibona ukuthi ngihlale phansi mina uMakhumala kangifuni ngibuza kuMakhumala ngiyabuza bazalwane useMakhumala la angithi useJesu makhuluma uMakhumala uJesu kungena ngaphi la bakhona abazalwane iyeke le ndaba ukuthi uma uhlangana nesimo sihlanganisa noJesu uJesu kuyamenyeza Yebo. Baba siyabonga. Thank you Jesus. bakhona abazalwane uJesu kunjani Jesu ngawukele usuku lwakho lokuthi uphumela 2025 Jesu ngawukele haleluya
My. Funda wena. Hallelujah. Ababehamba phambili. Ababenjani? Nathi awuyizwa. Madoda. Ulinyazwa bahambe kuphi? Phambili. Duzane noJesu. Yebo. Angiphindi wathi angizwani. Abahambe phi kunawe? Yibo abazokulimaza. Baningi abaphanjiswa ngabahamba phambili. Uphanjile manje. Uhamba ngerini. Idliwe manje. Yazi uma imoto iphanjilwa idonsa nje ikilomitha kuphela lonke lawo makhaya. Awusenathaya, awusena nix. Waphanjiswa ngabanjani? Phambili. Awuzwanga. Sukumani namatawasi. Sukumani! Jesus. Nina nihleli ningomama yini? Unako umhlolo. Uhleli ngikhuluma namatawasi ukuhlela ukuthi ngindaba. Kunenkinga kulezi ngane. Ungayibuza ukuthi ngimithele. Ngabona abahambe pha. Yini ungabona ukuthi balethe usizo endlini? Fashion. Yini ngasuke ngabona umuntu lo shayela ibhasi eliyelo nami ngathi lalela kahle ungaphindi ulinyazwe ngabahambe kuphi impilo yakhe iphethwe ngabahamba phambili. Angithi usebujesu, angithi wawukele uyayizwa impuphu uthi ngawe yini wena ungakhuluma uthi ngihawukele bese ubuka bahambe phambili ngaba yazi umleje imbathe kahle izolo bengimbathele ushorethi nenjini ngami ihlobo kula ngekhanda umleje wenzeni ngane uyazi nalokho kuthiwa ushorethi udoti uma ungakubeka lapha elangeni ukuphelela esandleni sungazi ulinyazwa into ephelela kuphi wazi indoda yasematuba yathi ungafeya nonyeni kufele emlonyeni noma ungakudla kube uteta kungene eswini ungalinyazwa into engenasisindo kodwa hlala phansi uyangizwa Hallelujah. nami uthi ungabafana ngibona amachelo iyangqima le iqima unje awufikani mabeqima mina bafana nawe usufuna ukuba insizwa ukubona abahamba phambili uneyintombi esu-8 unana ngithi akanalutho unayiveni unale ibhayisikili akahlala emqashweni anayi walinyazwa abahamba phambili nawe ulinyazwa wahamba kuphi kulomanana bafana Amen. zoba nihleli lapha niphethe amasele uzofana nesimntwana namhlanje iyeke emnyaka lenda ukuthi ulinyazwa ngabahamba pha wena uyimpilo yakho ufunde ube indoda yakusasa ayikho indoda lapha kini ezothi bonke laba otanga yena bajinja inwele bashintsha amazinyo bakhipha benesipho bafaka igolide ngoba befuna ukumithisa abantu ayikho indaba yakho uyangizwa ukuthi ufuna ukushintsha amazinyo aba amaxhakaxhaka ngoba ufuna ukumithisa njengentsha intsha kayika ayodli yamithisa wathi amen mawuzwile iyabuya uthe ukuthi lo mntwana ubani igama layo uyangizwa nabafana Hallelujah. Ivangeli.
ukhona uhamele esontweni abahambe phambili yibo abakuthulisayo kuze kube manje njalo abahamba kuphi bahlale bethenze njani bathi thula mani bambisa isoti ekholweni ukhona nje bahlale ukucima uthuthuza umvuta bafaka amanzi uze nawe ubone ukuthi lokhu kuhlala kwakho ucinyiwe yona into right uthi uma ucinyiwe ubone ukuthi uhleli eduza kwakho babilo ubone baba basho ukuthi angithi ucinyiwe uqhubeka iviki njani wawathandaza abantu uthandaza kakhulu athandaza kakhulu isa Bona ababehamba phambili ya bayikhuza ukuba ithule kepha kwayikhona imemeza kakhulu yona wayikhona njani imemeza kakhulu yabona ngesikhathi bekuthulisa noma uthuliswa yisimo memeza kangakanani noma ngabe isimo sithini haleluya memeza uyabona uma umemeza ukuthi noma uwedwa endlini my Jesus uthi indodana kaDavidi ngawukela Jesus indodana kaDavidi ngawukela haleluya indodana kaDavidi ngawukela indodana kaDavidi ngawukela isekhona isimo siphambana nobani hey Jesus oh yes ushenye imbuzi layithi manje uJesu uhlangana naphi noDavidi uyindodana yakhe ngokwenyama ngokwani funda uMateyu 1:1 funda uMateyu 1:1 kuluma into engizwayo la ukuthi iphuphuthi iyayazi into eyishoyo ncwadi yokuzalwa kaJesu Kristu indodana kaDavidi oh yini kuluma incwadi yani le ukabani Jesu Kristu indodana kabani uyindodana kaDavidi inamanga kimpuputhe uyezwakala inzalo kaDavide okuvela khona uMaria inzalo kabani ilapho okuvela khona ubani Maria ozala uJesu ngokwenyama amen yeah buyela kulokho ababehamba phambili bayikhuza ukubithule kepha kwayikhona imemeza kakhulu yona ithi ndodana kaDavide ya ngawuke funda wema ke uJesu ya wayala ubilethwe kuye wenzani uJesu wamanze ubana ngilabathi ayithule angithi bazwile abathi umuthi bangomsini kunabantu nisekhona hey nicibelani lapha manje nini hey bakhona bazalwa labantu abakuthulisayo uJesu akayingeni indaba ulalela wena okhulumayo niyangizwa bazalwa uma ufuna uJesu memeza yekela abahlebethuze kabani uthuswa zingane usuyathula uthuswa indoda ebuya ngo-1 uyathula nikhona mina sengikhathele loba ubuya ngo-1 ufuna kuyini uwamuze memeza uJesu Kuluma nami ukwamusa kumemeza uJesu. Ngoba uyomemeza wena sivuka sindi. Koko kwakhe umnyama. Ibasuya kuJesu uhlangene ngani nale ndoda yakwakho uthi uSimon. Okay. Hey.
Amen. Bakhona bazalwane. Ungathuliswa into engakhulumi. Yes. Letha ikhuluma kuJesu ikhuluma kuwe. Funda. Wena-ke uJesu wayala ukuba ilethwe kuye. 1. Isisondele wayibuza wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Lalela kahle. Uyezwa kodwa ukuphikelela. Uzofika kubani? Kuye. Uyeke lento ekuthulisayo. Abanye bathuliswa izinyo. Limemeza inqe. Angikwazi ukuthandaza umlomo mangithe ngithandaza. Uvele kushaya umoya. Uyagula. Memeza. Izinyo likwenze njani? Likwenze njani? Aliyakuthulisa. Ukhaliswa izinyo kunokuthi umemeze uJesu. Ngikhuluma nami. Ukhaliswa yini? Kunokuthi umemeze ba. uJesu ufuna ummemeza isimo siphambana nobaba. Singithulise. Bakhona basaba. Simemeza isimo siphambana nobaba. Noma ngabe sinjani. Ummemeza uJesu ayeke izinto adufuna. Ngabona mhlanje uzotshelwa uthi siyamemeza uyophendula yena hayi isimo. Uyena ufanele enze njani? Ukhala ngani mama? Ukhala ngani baba? Ukhala ngani insizwa? Ukhala ngani ntombi? Ubuso Jesu baba siyabonga. Ithini pumputhe? Yathi Nkosi ukuba ngibone. Nkosi ngifunani? Laba abamthulisayo ngithi bayabona. Ubani ongaboni? Hallelujah. Hey bayabona. Angiphindi abakuthulisayo kanjani? Wena ukuthuliswa abantu abagcwalele ifridge. Abazi ivoice lenze njani? Yes. Bayakuthulisa. Ugcwele ichicken enye yaleya nyanga. Usenenye itheke esize yabo lihlaza. Wena ufanele umemeza uJesu akwenzele indlela kugcwale yakho. Yeah. Yebo Nkosi. Awu. Bakhona abazalwane ugcwale kabani ifridge memeze namhlanje. Jesus. Jesu. Funda. Yes. Yathi Nkosi ukuba ngibone. Ya. Jesu wathi kuyo bona. Uthi Ngathi bona. akana wefuna impilo. Uthi yenze njani? Impumbu uthi yenze njani? Lalela kahle. Uyabona uJesu uthi ngimthandela le ndaba. Akana ndaba nesimo esiphambana nobani. Unendaba nenjongo ifuna kuye. Yes. Funda. uJesu wathi kuyo bona. Ya. Ukukholwa kwakho kukusindisile. Wayiphatha nesandla. Wathi akenze njani? Ukholwa lo muntu kumenze njani? Bona ukusindisile. Funda. Yayisibona khona lapha. Hawu. Yamlandela imdumiso uNkulunkulu nabantu bonke bekubona bamnika uNkulunkulu indumiso. Bona kade bamenze njani? Sebanika abanye manje. Kunezinto eziningi okufanele uphikelele. Ngoba zikholwa nje uJehova indaba ikuwe. Oh. Hallelujah. Hey bamdumisa. Hallelujah. Glory. Ngisho uJehova bamenze njani? Bahalalisa. Amen. Bebona isimanga. Sokuthi kade ubani lo? Owenze into ngomlomo. Impuphu yabona. Nikhona abazalwane. Bathi lona ubani? Abanye bathi uJesu. Wona impuphu yamlandela. Yebo. Bamlandela. Yebo. Badumisa uNkulunkulu. Yebo. Bambonga uNkulunkulu.
bahamba bathi asizange sayibona into enje. Nesekhona bakhona abazalwane awufunda uLuka 19 bona same people. Wangena eJeriko. Ungena phi manje? Kathi hamba nalabantu ababedumisa uNkulunkulu. Usengena phi manje? eJeriko. Akakashintshi muntu. Uhamba nabantu abadumisa abantu. Jesu. Ngathabeza. Uhamba nabantu abadumisa abantu. Dumisa. Awufundi. Wangena eJeriko wadabula khona. Bheka kwakhona indoda igama layo linguZakewu. One. Ingumtheliso omkhulu icebile. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani. Mnumzane. Funda. Yahluleka ngenxa yesixuku ngokuba yayimfushane. Yebo. Yagijimela phambili. Yakhwela emthombeni ukuba imbone. Usiyaphi. Ngokuba ebeza kudlula ngakhona. Esefikile uJesu kuleyo ndawo. Wabheka phezulu. Wathi kuye Zakewu, shesha wehle. Yeah. Ngoba namhla ngimelwe ukungena, ngimelwe ukuhlala endlini yakho. Kumele ukwenze njani? Ngathi labantu abalandela uJesu bemdumisa bayamazi uZakewu. Banjani? Bakhelene naye. Basi nemsebenzi kabani? Akasibona indumisi saqhubeka na. Washesha wehla, wamamukela ngokuthokoza. Uthebe kubona. Uthe kunjani? Hey bazalwane, abantu abathanda ukukhonza uNkulunkulu ngendlela abathanda ngayo. Bazalwane, mbhekeni uNkulunkulu. Ngicela ungaloko uthi ukhonza uNkulunkulu nabantu abathi izandla bonke. Hey wena. Uzophoxeka. Iya phambili ngoba kuvuka kuphi? Niyangizwa? Amen. Sem. Bebona bathini? Kuthebe kubona bakhonona bonke. Ukhona ungakhona nangala? Bonke. Bezani manje? Kuphi ukudumisa phelile? Yo. Ngikhuluma ngani? Udumisa kunjani? Angibuze. Uma kukhona umunye ekade ezophenduka. Yep. Waphenduka besabona uJesu edunyiswa. Manje sebembona futhi semthanda sebekhonona. Enze njani? Ngoluma nani enze njani? Yamanga. Abuyele emuva. Ubuyele so ukuthi uJesu akekho umuntu khona. uJesu khona. Inkinga kubantu. Ibantu. Abamdumisa 30 minutes. I-hour sebayakhona. Rakhohlile. Angiphinde ngathi akusuka la. Abazalwane badumisa uSimakade ngendlela abathanda. Uma nawe uzokwenza njengoba wabona benza. Unenkinga kuwe. Hayi kubo. Angiphinde unenkinga kubani? Yabona izinto ezikwenza ukhono. Yenza ukuthi ufuna ukumkhonza ngendlela yakho. Ngendlela yami. uJehova akufuni ukukhonzwa ngendlela yakhe. uJehova mayihamba usindisa wonke umuntu. Wenze njani? Sindisa wonke. Akahambe kuze ukuthi wena manje uphathelene noPolo. Siyabonga Jesu. Wena ngosuphethe ibheke. Hayi ngathi asifuna omunye anikho right. Akeze ukuba nandaba nento eniphe. Yebo. Unendaba nokuthi injongo yenu ukuza kuye nifuna bani. Yebo. Into iphethuzana.
Yebo. uyena ukuthi mayeseqedile indaba yakho iyayiwela. Yebo. Ngiyangizwa njalo. Izinto zonke zakho ngilalele esigabani Ezam. nezikwehlulayo nezikhathaza empilweni kabani Yami. awukwazi ukuyihlanza Amen. ngeke uyolwandliwe igesi. Mawufika kuJesu zizenze njani Yayiwe. vele idilike zonke. Ungayihluphi ngoba mawufuna uJesu ibe suthi lokhu ngiyokwenza njani ngoba akakufuni. Iya kuJesu nawe. Akithi vele bekwehlula. Hamba nakho kubani. Umemeze netiko. Uma stopha nje kuyawa. Yes. Hallelujah. Niyangizwa? Siningi izinto ezikwehlulile. Yes. Sowakhula nazo wabampunga nazo. Siyabe hamba nazo. Yenze njani? Hamba nazo kuJesu. Mawufika kuJesu ungabuzi ukuthi lokhu yini. uJesu yakhona ukuthi mayifika kuwe athi ufunani. Ngesikhathi usukhomba ukuthi ngicela ukubona okulandela kuyayiwela Yayidilike. lahleke phansi Yes. usale konke kuphi nisekona Hallelujah. yikethi iphonsani kini Yeah. ngoba mina ngiyanikhatha Yasikhathalele. kuyezwakala. Hallelujah. Wena ukwazi ukuthi lezi zinto othi ziyakusika ibe suphinde uyihambisa phambili uthi ngeke uJesu ngoba nakho utshwala kuyangihlula kuhlula wena uJesu. Noma kancane kunezinto ezikwenze njani Esinehlulayo. hayi uJesu zihlula abantu Sehlulani. bakhona bazalwane. Hallelujah. Ngakho-ke ungalokoti wenza imistake entweni ehlula wena Yes. bese uthi ihlula bani. No Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nikhona Hallelujah. awufunda uThixo 1 sanibonana esontweni. Hallelujah. Funda uThixo 1 2 3. Amen. uPawuli inceku kaNkulunkulu nompostoli kaJesu Kristu Ya ngokukholwa ngokwani ngokukholwa uhleli lapha ungokasonda nithi Yep. usuyindodana kaKristu ngenxani ngokukholwa. Khuluma akakuthathi nesibongo sakho. Ukuthatha nesibongo sakhe ngokwani ngokukholwa. funda. Pawuli inceku kaNkulunkulu nompostoli kaJesu Kristu ngokukholwa 1 kwabakhethiweyo bakaNkulunkulu ya nangokwazi iqinise lingokukhonza uNkulunkulu nangani bazalwane nangokwazi asikhulume kahle lento umusukuye ayi wembulela iqiniso lokukhonza abantu. lokukhonza yena Lalela ngesihloko sakhe. Uma usumbulela iqiniso lokukhonza abantu akuseyenza yonke lemikhuba ekade uphila ngayo usasonda. Uma usonda wenza noma asikho isidingo sokuthi kufundiswe ngamadlozi. Uma usukhonza uNkulunkulu ngokweqiniso ngoba amadlozi ayayiwela. Ngizweni kahle anjani ayidilikele ngeke uhambe ukhonza amathuna. Uma usufike kuJesu umkhonza iqiniso lakhe amathuna vela ayisale nisangizwa ngeke uyihluphe ngemisebenzi yembuzi yabaphansi. Uma umkhonza iqiniso lakhe ngeke usindwe zikhumba zeyikhaya ngoba sekufika iqiniso. Wazi maselifikile haleluya ubuka isikhumba hawu uthi ngoba lesi sikhumba imbuzi yakhona yadliwa yini. ikhiwe yini Nkosi Usayikhumbula inyama yedliso lo? Usayikhumbula
isingakusiza noma kuthiwa ikhiphe angithi ayiseke eswini manje pho yini engakusiza kulena uma simkhonze kahle uJesu niyangizwa Hallelujah. kunezinto ezimbule ezikwenza uhlukane nazo usuwethu uthi uyabona ke le ngidlale ngesikhathi ezinye ziyishaya niyangizwa ezinye ziyini ukuthi le nto phela umdlalo lo yini yona le nikhona bazalwane ukhonza uJesu ngokweqiniso Hallelujah. ukwenza uvuleke inqondo uhlakaniphe Yes, Lord. wena nje ungazange uye esikolweni Yebo phela. uhlakaniphe nje eyintweni okhule zenziwa Yes. Imikhiba. Madoda. Yeah. Hallelujah. basekhona bazalwane ikwenza ube njani lento Nje. Hlakaniphe. Hallelujah. bazalwane Hallelujah. nikhona Hallelujah. phela sizelapho uzoba zingane 2 esikoleni antu bengane kini uphinde uze kuJehova uphinde uzoba yini noma usulaphi bamdala number 10 Yakhulwa. ngokuphelele Yes. ubusuvulwa amehlo Yes. usumkhonza ngokweqiniso Ngokweqiniso. hayi ukuthi kukhona ukushodayo Yebo. yonke into ongithandela yona isobala Isobala. ngilalele ikuphi Isobala. nilalele bazalwane Hallelujah. yabona lento engikhuluma ngayo singakhuluma impela ngayo Yep. indaba yokukhonza ezinye izinto nokuthi uhamba ubambelela eyintweni Yep. neyintweni nje ukuthi ugqoka isambatho esithile sokunikeza amandla ayenzeki leyo nto umusa usindisiwe isambatho asisizi lutho siyafana nale ngubo oyigqoka uyezwakala ngeke uzunamathele esambathweni uyazi mangibathele lesi ngathi uNkulunkulu uyakho akasizi uJehova isithweni Oh. Nkosi yami. uma impepho singayishisanga kukhona ongenzekanga yini yona le impepho ayihlukene nokushisa isikhotha Ushisa ndisport. shisa impepho besuba sumlilo uzukuthi akunuki ngokufanayo Kodwa uNkulunkulu. Yeah. vele ngeke ibe nakamina ngithi shisa yini ibe subeka amaqola amanye ubasa umlilo kunuka ngendlela efana manje uJesu uhlakana ngaphi nalelo omususindisiwa sinamsebenzi kuwe lezi Yebo kunjani? Azisebenzi uyishisile noma uyishisa ngakwenzini namakhandlela noma wekho noma khona kwenzini Kodwa khona noma wekho ivangeli. bakhona abazalwane kodwa uma ubuka wena usimakathi umamnikasene khandlela Engaka. Hallelujah. bakhona abazalwane Hallelujah. bakhona abancane Hallelujah. ikhandlela le Yebo. Uzophela. awuyiboni lento lapho ulayithe yini iyalingana noJehova No. ngono sukulayithela amakhandlela amhlophe Oh. uze indlela zakho yikhaya zithunywe yini Hallelujah. ngiyabuza zithunyweni indlela zakho zize ziyokhanyiswa ikhandlela base ngikhuluma nawe zicinywe yini indlela zikabani zakho indlela zikabani ziyovuswa yini Imhlophe. uyazi phela isahlazwana lento uma ungafuni ukuyizwa noma singafunda leli verse likhube kulungile awufunda uIsaiah 8 awufunda u18 no19 ngiyabuka nje ukuthi kusahlazwana uma ulandela izinto ezingenamsebenzi ezenza izulu sengathi alinamandla nisekhona esontweni hallo likhona abancane Hallelujah. yabona lento oyizwa la uma uyizwe kahle vele uyiyeke namhla
Yeke nini? namhlanje. Bekuthi inkosi ngiyaxolisa. Ibe ngazi. Isaiah 8 verse 18 no 19. Amen. 18 and 19. Beka mina nabantwana uJehova nginike bona. Siyizibonakaliso nemangaliso kwaIsrayeli. Esivela kuJehova Sebawothi ohlezi entabeni yaseSiyoni. 2. Labo bethi kini funani kwabanamadlozi nakubathakathi ababethi imilozi banyenyeze pho. Banyenyeze pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini? Oh. Kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na? Kwenziwe njani? Kuyiwe kwabafileyo Ngabanjani? ngabaphilayo. Funda. Ekuthethweni ke nasebufakazini impela lelizwe abalikhulumayo nakho ukusa. Alinani. So ufuna ukuzutshelwe zidaba. Ukuthi ugqoke kahle kanje. Uyofuna ukuphila kwakho kwabafiki. Abafileyo Abagqokiswanga uwe lapha emoshana. Bagezwe yini bagqokiswa Abayigqokele nani? abanakho abanamanga. Manje njengoba uswekile wageza wafaka iperfume. Usuyofuna manje usizo lwakho kwabanjani. Yesu ukuthi ukubuka njengomuntu ohlanyana. Yabuka sakho. Usho minganiso kanjani lapho? Yasho. hey Ukhona ophethe iBhayibheli elisho kunye la. Khulumani phela ngibhekeni khuluma nani. Ukhona ophethe iBhayibheli elisho kunye. Lisho khona lokho. Lithi wena uyaphila. Ungahambi ufuna ukuphila kwakho kwabantu. Uyabona uma ukwenza lokho umuntu sile kahle. Ayibheke uyazala ithuki. Liqinisile. Yebo. Lo muntu kusho wena wathi ufika ha usho mina ngikhuluma nani usho bani wathi unjani akasekho. manje uzohlanganisa kanjani ukuphila kwakho efile Hey ngithe lento uma uyizwa kahle vele uye phambili uthi inkosi ngiyaxolisa yo ibe ngazi khonza uNkulunkulu ngendlela afisa umkhonze ungamhlanganisi nabafileyo Awuhlanganiswa wena Nkosi. Hallelujah. bakhona abazalwa amen. uma lento ngathi ngicela uphinde kahle leli verse bangcwele ufunde nangenye language abemathathu nifuna nizwe kahle le ndawana ngoba ngiyabona njengoba nithule nje nithi leli iBhayibheli lakhe lo baba lo useqalile ukukhuluma into zakhe niyayizwa uJehova mayithi lento ngokomthetho nje womuntu Generally speaking lento ifile nawe kushuthi unjani ayikethina kufunde ngayo uphethe lapha baba isizulu sophinde ukhona ophethe good news la funda phela thi yes Isaiah 8:18 NLT 18 I and the children the Lord has given me have names that reveal the plans the Lord Almighty has for his people. So why are you trying to find out the future by consulting mediums and psychics? Do not listen their whisperings and mutterings. Can the living find out the future from the dead? Why not ask your God?
Uyaphila kahle kodwa? Awuphili yini wena? Ngiyaphila. Angibuza madoda, athi niyibekele ukudla ukuthi uzokudla ntambama. Uzimpilo benjani? Angithi ubunjani? Uyaphila. Ngeke ke manje uye eCrystal Park uyogubha emathuneni. Uthi niletheleni ipapa nerice. Abanake rice. Bafile. Banjani? Ukhona uphethe good news. Fundani phela nifundile singakhipha imali engaka kanti niyadlala. Namsho. Donke niphethe Francine alithindele lapha. Bakhona basaba. Ngithema ufuna ukuzwa kahle. Uma lento uyenza ungaqondi. Phela uze ngapha ukuthi Nkosi ngiyaxoxa. Baningi abantu abangayizwa. Awukwazi ukufuna ukuphila kwakho kubantu abanjani. Ayisabali iminyaka kulomuntu ufile. Ibalwa kuwa ngithi yena okwakhe kuphela. Manje alukho usizo lwakho la. Sanibona. Lo wathi kunosizo lwakho kuloya muntu ofile udlale ngawo. Amen. Unjani bazalwane? Khonza uNkulunkulu ngendlela afisa umkhonze ngayo. Hallelujah. Yes. Ya, akumnandi nxa ngikhonza sikhuluma ngendaba okukhonza abafile. Yeah. Vele ngiyazi le ndaba ikhuba abazali. Hayi. Ikhuba ini? Ya. Siyoqhwanda ifuture. Wesondiya. Awuboni ukuthi ngihluphekile. Wathula nje ungibona. Sondiya ungathuli kade uyangibona njani. Ukhuluma nani bese? Kodwa Jesu. Usondiya thule. Uyabona ukuthi uEliya wenza umsekelo ngendlela enjengale. Kwathi uEliya la ukhowiye uNkulunkulu kwakhonza ithixo zamaSidoni. Wathi ngicela namhla sabe sohlangana eKarimeli. Uyezwakala? Kwaphuma zonke izanusi. Kwaphuma nabathwebuli. Kwaphuma nabahambe bahashaza amanzi. Kwaphuma nabanomnumane bokuthiwa uMamtsuzi. Kwahlangana eKarimeli 450. Wathi ke uEliya ngoba nibaningi. Yebo. Ngicela niqale ngeyeni inkunzi. Sivumelene la ukuthi uNkulunkulu uzophendula ngomlilo. Uyena ufanele khona. Ngakho ke umuntu akazakhe ialtar. Yebo. Balihlanganyela lapha phela ngo5 minutes. Ngoba bebaningi 450. Yebo. Balibeka la bayihlahlela inkunzi bayibeka ngezitho. Bayibeka ngezitho zayo bayibhadeka bakhala. Bathi bhali isiphendula. Awu wathula ubhali. Yebo. Wasukela ubhali ukuthi akaphendula. Akayazi lento ukuthi akaphendula. Bathi bhali isiphendule wathula. Bathi bhali isiphendule. Naku Eliya ekhuluma la uthe umuntu ozokwehlisa umlilo siyomkhonza. Yebo. Ubhali wenze njani? Akekho fair. Laphi. Ashoni la.
wathi mase washa upassword wathi Eliya senimemeze kakhulu ake sicinge ema toilet mhlawumbe lo muntu use toilet lo nkulunkulu elimkho noma ehambile kumama omncane ngoba amakhosikazi maningi noma esohambeni nje lo mhlangano omphakathi ake nimzameni bagijimele ema toilet wonke bathola ukuthi akekho uphathi ama toilet end wayesethi no manje senze njani bavumelana bathi asiyisike umebona igazi uphathi uzawushawa umembezi bayihlephu lithi iBhayibheli kwaphuma igazi elinye labheka phezulu athi Paul isiphendule kwathi nya bayisike ebusweni bahlaba imkhonto bayishiya ke bathi Paul siyalimala uPaul wathi nya hawa basabazo sukele kuseni uma sebeyoshaya u3 wathi Eliya ake nimeceleni nipholisa amanxeba mzame nami ngibona Zame ngowami. number 1 wafika walungisa i-altar lalibhidlizwe yibo ababebhidlizele i-altar ngoba kunento kufanele uyazi kulento esikhuluma uzothi nje impendulo ayikho i-altar likaJehova libhidlizwe aweke amehlisa umlilo ubhidlize i-altar number 1 ubeke elinye i-altar lembuzi emhlophe ngapho ufuna uJehova aphendule awuliboni ihlazo lokuthi njengoba ubeka imbuzi emhlophe nje usimakade akahlangana nembuzi imbuzi wayibeka emhlabeni wathi idleni nidle akashonga ukuthi nikena abaphansi abadli abanjani bakhona abazalwane uyalungisa indoda kaJehova uyalungisa altar uyalungisa lonke uyaqeda na yathi baba ngiphendule uze bazi ukuthi wena uNkulunkulu uyabona namhlanje ungazange ulungise i-altar wenza into kathi isinengi sokuJehova usuku lwakho lokuyikhala nokuthi mkhonzile kodwa mkhonze ngendlela yakhe washo kanye okwesibili wehlumlilo waqeda yonke into waze wadla namanje yini isizathu uJehova ufuna umkhonze ngendlela yakhe hayi yakho ikhona ungalenzi iphutha nemistake uzudlule la emhlabeni kade uyichecka ngendlela okhonza Jesus hallelujah bakhona basi hallelujah mnazi ukhonza ukuthi ungayichecki indlela okhonza nikhona kwemnandi ngene ekhwayeni kanti indlela ukuculela uJehova uyichecka ujabulisa abantu abahlele ezitulweni beka kahle ukuthi umkhonza ngendlela okuyiyona na nikhona abazalwane bakhona abazalwane awuyihlele kahle asifakashe esodweni sizokhonza abantu akusinto yansuku zonke ngisenkonzweni ngibona umfundisi uyokwenza umfundisi mase kubonile Ngase kangibonile uyongenzani bakhona abazalwane uzobona uJehova ohlonikhisi hayi umuntu ozoqhamuka nje kube isidumbu esibambe lapha na hallelujah hallelujah oh Jesus bakhona abazalwane hallelujah
Cause uje ngendlela uNkulunkulu ayisho ezwini likaBaba. Hallelujah. Thank you, Master. Lapho esingafundanga khona elithi iBhayibheli abamkhonza ngendlela yabo ubehlisela ubuthongo obungapheliyo. Ukhonzuleke. Kodwa mhlawumbe uze masifunda lezi zinto zingangeni. Ungakuvumi kwenze ngempilweni kabani. Ngeke ube nempikiswano nezwi lenkosi. Uma kunjalo ungokuJesu ngosuku lwakho. Umdala ekholweni umusha noma uzange uhlangane naye. Usuku lwakho lokuthi Nkosi ngisize ngikukhonze ngendlela ofuna ngayo. Hallelujah. Bhala iBhayibheli.